Bafowethu, ake ngithinte nansi indaba abaningi abayibonayo kodwa engibonayo ukuthi bayayisaba. Angiyenzi ke mina ngoba ngimkhulu, angiyenzi ngoba mhlambe ngingehlula bonke abantu, angiyenzi ngoba futhi ngiqonda impi. Engizothinta amagama abo la. Ngiyacela ingane zakwethu, ngiwathinta ngoba nginikhonzile. Ngiwathinta ngoba ngiyawazi amagameni. Ukuba ngiwazi bengeke ngiwathinta. Ngicela futhi ningangizondi nonke nina engizothinta amagameni la. Mina nonke nina engizothinta amagameni ngiyanithanda, ningabafowethu nizingane zakwethu. Kodwa kunezinto okufanele sihambe empilweni njengamadoda, sizibuke ngeqiniso, sizibuke ngenhlonipho, sizibuke ngothando, sizibuke ngokwakha. Uma ngibhedile ngizocela ukutshelwa yini nina engizothinta amagameni la ukuthi cha phakela ubhedile. Iningi lenu nina engizokhuluma ngani la, inamba zenu nginazo. Kodwa for the benefit of the community ngibona ukuthi ngenhlonipho yami nje enginayo angizokuthuka nhlamba, angizokuthuka umuntu, angizokudicilela umuntu phansi isithunzi sakhe, ngizokhuluma iqiniso. Uma kwenzeka iqiniso libukeka njengenhlamba, suyongixolela mfowethu. Uma kwenzeka iqiniso libukeka njengokudicilela isithunzi sakho phansi, kuyobe impela ngiyashweleza ngoba yinto engingaqondile ukuyenza. Ngane zakwethu, ngizokhuluma ngalensizwa yakithi uKhuzani, uNkosikhona, umfoka Mpungose eMandaba eNkandla. Thina ke lapha kwaNongoma sazi lutho ngendaba zokubandlululana bafowethu ngokweindawo. Siyanibona ukuthi nibaningi bantu abaqhamuke endaweni ezihlukene, niyathanda ukubandlululana abantu ngeindawo. Thina sikwazi ke lokho. Sazi ukuthi umuntu uyabonisa, umuntu uyatshela. uKhuzani umuntu omkhulu emhlabeni, umuntu omkhulu ngendlela eyisimanga lapha emhlabeni uKhuzani. Insizwa futhi ethandwa abantu abaningi abayithanda ngeqiniso, bese kuba nokuqabo oluningi oluganga ngayo olwenza ngathi luyayithanda lungayithandi. uKhuzani kule album ayikhiphile sengiyilalelile. Isizathu sokuthi bafowethu ningibone mina ngingaphawuli ngama album, angihambi nendaba zama trend mina ngiyalalela umculo, ngiyawazi, ngawufunda, ngiyawazi. So ngiyawulalela umculo, ngilalelisise. Kukhona ukuthi ngikuncome, ngizama nje ukuthi ngiphakamise umsebenzi wakho. Kukhona ukuthi ngikuncome ngoba sengingena ekujuleni komsebenzi wakho. Sengiyilalelile ke album yamfowethu, sengiyilaleli album kaBizo iviki lonke, sengiyilalelile. uKhuzani zintathu izinto okufanele azenze ukuze avikele igama lakhe lihlale inguna phakade emlandweni kaMaskandi. Akekho umculo omncane ongakwazi ukwehlula uKhuzani. Akekho umculo ozoqhamuka emuva afika abe ngaphezulu kaKhuzani uma uKhuzani ezokwenza lezi zinto ezo3 engikhuluma ngazo. Okokuqala, uKhuzani kule album uyilungisile, usebenzile Khuba kule album, uzilungisile mfowethu. Uzilungisile emaphutheni amaningi obusuwenza engenziwa nguwe, enziwa ngoproducer, enziwa ngonjiniya, enziwa ngabantu abayizikhulu abakuthandayo